Ya, ngiyabingelela abafethu bomkhanya kude TV, ngibingelela uVusi okhulekani kanjalo abafethu, ngiyabingelela nakuma viewers wonke omkhanya kude King SMC lo bafethu Mr Delicious. Uyena ke bafethu short ngibiza noma ngalipho othanda ngalo. So ngifuna khona lento engifuna ukuyiveza lana. Yabo. Njoba ngikhuluma ngenombolo ukuthi kunobuhle nobubi benombolo. Yabo? Ebubini bayoka. Yabona ukuphakama. Yabo? Usukuphakama ngoba mhlambe kunezinto ezikushisayo enombolweni. Yabo? Mhlambe kunezinto ozenzile wrong seyiphoqa ukuthi iphakama. Yabo? Noma ufuna ukunyuka, usufuna ukusuka la kule level obukuyona, usufuna ukuya kwenye level. Ngezwa nto awuphoqiwe. Usufuna ukuphakama. Yabo le nto le. Futhi ufuna ukuvunywa nawe phela. Ngezwa lo nto. Yabo? Lezo zinto ezenzeka ejele manje into eyinkinga makusuke kuphakanyiwe ejele. Ijele ke liyalivalwe lonke. Uyabo? Uthola ukuthi manje nabantu abangahlangene nendaba yenombolo sebaba nenkinga yokuvaleleka manje abayithandi ke leyo nto. Yabo? Ngoba livaliwe nje awuthi livalwe kuphela ijele. Liyaseshwa ijele. Kunabantu asebelahlekelwe izinto zabo ngenxa yaleyo nto ukuthi kuphakanyiwe. So kahle mina ngizokutshela nje yabona wesivili leyo nto yokuphakama hayi ibinga yabo nje iboshwe ningi bese ngasayingeni ngempela mina ke nje ngisejele angikhulumi ngeiboshwe kuphela even amaphoyisa awayithandi vele yabo even nazi iboshwe ishaya inombolo buze zisho zithi hayi bafethu kahle indaba leyo nto bafuna ukuphakama ukuthi hayi senifuna ukuvala ujele ke manje yabo le nto ngoba yabona ejele once wathola angibali ukuthi wakuthola ke lume akuphakama ngamuntu thola kale nje ummesi uwe noma kuzwakela thola utholakalanga ukuthi kuseshiwe watholakala khona umuntu ovele mhlambe wasuka othi emaphoyisini hayi endlini enje ovusi banommesi same time liyavala uzozo ziqala icapha manje thwa ubona amaphoyisa futhi wabonja acasukule kurafu ngithi uyabona ke manje iboshwa besathi zihlanganisela izinto zazo yezwa lonto ezinye besathi ziyayijimela injani seliyavala ukuthi uyayicasula manje thuba nina lo muntu ummese wani ubani yena lo muntu yabo usho zona iboshwa uyabona ayishubile manje yabo lonto le yabo namaphoyisa la njeniphatha immese nina la seniphatha immese la enzoyibonela uyabona ikushubile yabo uyabona ke mekuthiwa uphakamile ke angithi uyezwa manje ngisakhuluma mina ngokuthi kuthiwa kuzwakele nje kuthiwa kunommesi obonakele. What about ukuthi usuphakamile ke lalela amaphoyisa oqala nje kufuneke wazi ukuthi uma uphakamile 1 uzofa noma uzokhubazeka yezwa lo nto between the two uzofa noma uzokhubazeka ke umuntu wakwaphakama ingenzeke lezi eziwuthupha kuyena yabo omunye uzombona ehamba kahle kodwa ikhona into esuka inayo emzimbeni ongayazi wena yabo uthothi unyawo lakho lithile uyalazi yena ukuthi hey selunenkinga yabo ngoba phela uma uphambili uyaphulwa straight balwa nje nezindawo enamalunga amaqakala lawa amadolo nalezi indawo la yabo abanye bashawa baphula izandla nenyawo yezwa lo abanye bayafa beshawe kanjalo umuntu afa fi amaphoyisa hayi awadlali ngempela angibali ngeke ukuthi uphakame ngephoyisa we hayi wendela kwamathongo kwelamathongo ngempela usinda ngenhlanhla nakona ukuthi uphakame ngesiboshwa ukuphakama kuyinkinga ukuthi ukwazi isiboshwa usenkingeni. So ngifuna ukuyiveza ke leyo ukuthi indaba yokuphakama funeke wazi ukuthi mhlambe enkambeni osuku kuyona mhlambe uyi26 mhlambe uyi28 phuma inombolo ukuthi uyaphakama funeke wazi ukuthi bazokujabulela lokho enomboleni ukuthi awushayile ubani uphakamile wani kodwa funeke wazi ukuthi uyabona abantu abayijabulelayo lonto bancane kunabantu
abangayifuni leyo nto. Ngoba khona abantu bakababa la bonke abayifuni. Yezwa leyo nto. Ikenge ejimayo lapha engashaya inombolo. Yayizwa leyo nto. Ayifuni amaphoyisa abayifuni. Yezwa leyo. Nakhona enombolweni khona abangayifuni. Uyezwa leyo nto. Uyezwa leyo nto. Ngoba khona ukuthi mhlawumbe njengoba uzophakama ususuya kwi-level yabo abafuni. Bancane abantu sebeyijabulela leyo nto ukuphakama kwakho. Uyezwa. Usuke nje wena uya ngesibindi sakho esinzima kabi. Ngeke ngizwe nje abantu bekhuluma la kuma comment bethi hayi ufune ukuphakama nje munge ngithi mina we ayisenziwa leyo nto. Lento ukuthi uma ungena nombolo ufuna ungena ngokuphakama ayikho leyo nto. Tshele mina. Bazonigoqa nje lawa nigoqana ayikho leyo nto. Yabo enombolo uyaxashwa nje. Uqashwe. Phela inkinga mase ufune ukunyukeke uye kwamanye ama level. Akuzofuna ukuphakamela. Kodwa nje ungathi ukuqashwa kwakho ufune uzoqashwa ufuna ukuphakama ayikho leyo nto. Ayikho nje leyo nto. Ibiyenziwa kudala leyo nto ayikho leyo nto manje. Yabo. Bazontshela abantu abazulayini. Nabantu abaphuma emajele bazontshela. Yabo leyo nto. Uphakama phela kuyona insango. Akuyona insango. Uthi nje ungakaqali nje inombolo usuyabhangama manje. Ha. Bakhona abayenzayo leyo nto, bakhona. Ayenze leyo nto uthi uqashwa kuthiwa nje uzoqala phakame manje. Uselimele usebemphule bamphule uhamba wala lapha nesibhedlela wahlala isikade esibhedlela. Suke esibhedlela wayeswe emakhulu ukuthi wawuhlale emakhulu ukuthi uyobuya mhlawumbe emva konyaka eze ngala esection. Akasayi futhi kule section aphakame kuyona. Useyakwenye vele kuyaziwa nalazo yakho ukuthi uphakamile ubani esection ethile. Useyafika usenikezwe izinto zakhe ke. Yabo leyo nto. Wezwa leyo nto. Ngokwenombolo. Leyo nto futhi ngeke izimsiza ngalutho leminyaka. Phela ilo nto le yini uphakamile walimala. Uphakamile ejele uzoba inombolo ejele uzoba into ethile ejele. Leyo nto ayenzi kusize ngalutho le. So one incident yakhe wasukumsindo la iboshwa mfethu yabo leyo nto futhi sifuna yona lento kunyuka kuma level azo ngendlela ezenza efuna ukulebuza ngayo yabo ekwathi nje mfethu ukuphakwa kubalwe ekseni yezwa leyo nto ayimesibuya singena endlini hayi zishi isebenzi e26 e28 zithayi ugazi engathi khona inombolo afuna ukuyidala ugazi yabo. Hayi namba usho ukuthi ngangisayifikele ejena so sikhathi ngiyabuza ukuthi awini senibonani sengisekwenze njani sengase ngisanda kuyifikela ebhantshini yabo ngisanda kugwetshwa hawu kwenzekeni madoda nibonani hayi awuboni khona ugazi inombolo afuna ukuyidala yabo nje njengoba kuzophakwa manje ayinigadi yayizwa leyo nto watshelwa nabantu bakababa ukuthi hey nina nihambe kahle la kulayini yayizwa leyo nto le ugazi unenombolo afuna ukuyidala yezwa kushiwo bani kushiwo ama 26 hayi ngempela kwathi kuyophakwa ekseni ngabo 8:30 kanje kuyela kwa 8:30 hayi ngiyakutshela hayi base beyaphuma mfethu kwaphuma 4 ha ama 26 ayashaya iboshwa yezwa shamfethu saphazeka igazi eBhene Plus yezwa lo nto wathi yabona amaphoyisa athi lawa ayekhona lawa egandile kusathi kuphakwa ayengamaningi kakhulu mhlawumbe aye u6 nje manje yabona abantu abaphakama ngobaningi so asefuna ukuthi ayo biza amanye amaphoyisa yabo leyo nto ukuze kwazi ukuhlakazwa lento yafika sekonakele yabona ke ngejimi insimbi bangithi makujinywe ejele ngesikhathi kubalwa ekseni kuyabalwa kuqeda ukubala kuvalwa kuze ngithi nje mina ngangihlala kuleyo section ngangihlala number 5 yabo meqalwe number 1 ubalo feqala uthiwe 1 kubalwe number 1 kubalwe bonke kuvalwa kuziwe number 2 baphume babalwe bonke bakubuyele endlini kuvalwa kuziwe number 3 baphume babalwe babuyele endlini kuvalwa kuziwe number 4 baphume eminyango bafone lapha na 555 yayizwa leyo nto le babalwe babuyele endlini kuvalwa kuziwe number 5 kanjalo baphume bafole 555 ubalwe babuyele endlini kuvalwa kuziwe number 6
yabo babalwe 555 babuyele endlini yezwa lo esikhathi bebele abasabuyeli ngendlini ngoba seqediwe vele 6 kusekuyindlu yokugcina yezwa lo abantu abajima sebesala ngaphandle yezwa lo abajima mhlawumbe abajima ibhola insimbi nani abafuna ukugijima leminyango nani sebeyasala ngaphandle bese ke useyabusa ezovula number 5 abajimayo baphuma number 4 kanjalo ezayofika e1 yezwa lona so bebevele sebeqalile ukujima nje bakuphakwa nje beza vele bayigqoka into zabo zokujima bazopaka yezwa lona nazi insimbi zabo lapha insimbi futhi ayisajinyelwa la esectionini ungajinyelwa kule ndawo le yokujima nje straight kujinyelwa la section insimbi zila sectionini mfethu tabe bephakana wafethu amaphoyisa ngikathethe eyolanda amanye lapha we yabona istamkoko eBene Plus yezwa legenge ejimayo le yazivula kanje yezwa kwathiwa yezwa istamkoko lento le evalista ngithi uyikhonkolo le yanto lo mdida mfethu wabekwa kanje yezwa leyo nto le eseqediwe ngenduku yezwa ajuka leliswa phansi kanje yabona lento lesivalo lesi lento evalista mkoko ikhonkolo nayo le yanto yathi ri ekhanda what kwasap ngangiqala ukubona into nje kwafa 3 ngithi abantu abaphakathi babo 4 kwafa 3 kwasindo yedwa naye futhi wasinda ngokulamisa ngoba wayephelile na induku abaye beshawa ngezinsimbi zokujima lezi iboshwa beshawa iboshwa amaphoyisa afika nje sekufika abantu abo3 ukuthi baphakamile so uyayibona nje leyo nto iboshwa ziyifuni leyo nto yokuphakama azifuni yake ngoba manje ziyazwe kuzovalwa ijele so nabo nje wasebenze lento sephakamile umuntu uzambula zababulala kanje lapha ne26 ucathi imnandi leyo nto ngithi sekufike manje aba4 wabo 26 kusazoshubake kusazoshuba ngoba nabo basazofuna ukukhipha amamede bazothi bayolanda igazi laba4 wabo ijele nje siweselonakele siyolanda igazi labafowethu seselonakele so lento engizama ukisho bafethu ukuthi yabo nje le ndaba yokuphakama bafethu inkinga kakhulu uma uzokukhona indaba yokuphakama ukuthi umuntu uphakeme wathi bethu abanye ngeke uzuphakame wara inzima le yanto yabo ngoba at the end of the day kufa abantu so ngisazophinda mhlawumbe siyiveze nje lezo zinto enjalo kodwa nje kakhulu bafethu ni subscribe ni comment ni like mkhanya kude.